Abazali banetwetwe lokuthi njengoba umnyango wemfundo eyisisekelo ufuna ukuvula amanye amabanga emfundo nakubala ibhidlangile igciwane i-COVID-19, lokho kufana nse nokumbela izingane nothisha amaliba bephila. Phela izibalo zakamuva nje zikhomba ukuthi izikole ezingama-725 zinezibalo zabafundi abahaqekile abangama-523 bese kuba nothisha nezisebenzi zezikole eziyi-1,169 1169 asebehaqekile nabo. Yize itshela imengothi kanje, inyunyana yothisha i-South African Democratic Teachers Union ifuna ukuthi izivulwe izikole. We have got to rethink the plan and begin to ask questions in terms of what grades are vulnerable in terms of them not being able to cover particular areas, whether it's grade 1 or is grade 4, which is transiting and so forth, and talk about how best we can be able to do that. But in our view, you cannot be able to send all the grades at the same time. The Educators Union of South Africa, noma iUSA, ithi azivalwe izikole ukuze kuphephe abafundi nothisha kulolu bhubhane. I-National Teachers Union inathu ne-iUSA bathi uhulumeni kufanele abeke icala ngalesibalo esiphezulu sabafundi nothisha abahaqekile kumanje. We have schools that were open without being properly fumigated. We have schools that opened without the hand sanitizers. So all those things, they contributed into these statistics we are seeing right now. You cannot open schools at a time when the pandemic looks like this. So we're starting to ask tough questions on why the Department of Education is so adamant and arrogant in opening schools and putting the lives of teachers and learners at risk. Amabanga azovulwa mhla ziyisithupha kuNtulikazi grade 1, 2, 3, 6, 10, 11 kube izinkulisa njengezinezingane ezineminyaka emibili nemithathu. Kube grade R 1, 2, 3 no grade 6. Nezinkulisa ikakhulukazi ezinezingane ezineminyaka kusuka kowodwa kuya kwemithathu kuhlanganisa nezifundo ezikhungweni ezinakekela izingane ezinokukhubazeka. Amanye amabanga alindeleke ukuthi avulwe mhla zi-3 kuNcwaba.